Injabulo kubalandeli beGcokama Elisha ngesikhathi ingoma yeGcokama yodumo yantananaza ngama-views. Mbuko lesilethu kuhle TV siyakubingelela, kanti uma ngabe uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu siyacela ungakhohlwa ukuncofoza u-subscribe button ukuze sikuthulele zonke ezilandelayo. Esikuthulela zona zithi, kube injabulo enkulu kubalandeli beGcokama Elisha nakubathandi bomculo kaMaskandi ngesikhathi ingoma yaleshi isikhotha ishakamnandi laphana-ke nentokazi i-First Lady yasenkabination uLwandlunkulu bethi iParis yantananaza ngama-views azakwazi ukuhlanganisa u-3 million views ku-YouTube esikhathini esingangonyanga ikhishiwe. Kanti le ngoma ingezinye izingoma ezizingenele zona ezinhliziyweni zabantu, abantu bazithanda kakhulu, iphinde futhi ibalwe njengezinye izingoma ekubonakala engazuthi zenza kahle kakhulu ekuthengiseni ezindaweni ezithengiswa umculo online, kubalwa khona u-YouTube no-Spotify uma ngabe kubhekwa ama-views nama-streams.